Yabona uSabelo uyena umuntu ozoba imbangela ukuthi lamamiliyoni ashabalale nje singakapheli isikhathi eside. Yazi bathe behleli lapha ebheke phela-ke bezoyithola le mali. U-financial advisor laphayana uyabachaza laphela ukuthi bafethu ningenze lokhu nalokhu nalokhu. Hhayi, uSabelo akayizwa leyo nto leyo. Hhayi manje, hhayi bo Sokuyamkhuza, hhayi akezwa lutho yena. Uthi eyi ngeke ngiyalo mina umuntu angasabe nemiliyoni. Bhuti sowaba nemiliyoni? Uthi cha. Yabona-ke ngiyalo umuntu mina soba namamiliyoni into ayaziyo. Yabona abantu abafana ngo-Black Coffee, abantu abafana njengo-Big Zulu. Hhayi bo Sabelo, uthole imiliyoni mkhulu impela kodwa kanjena bafo. Awu-ke bathi besahleli-ke besalinde ngoba kuthiwa batshela ukuthi hhayi izongena nje same time imali i-notification efonini. Lapho izongena e-akhawuntini yabani? Yakho umlisi uSabelo ngoba phela usisi lo iwele lakhe alinayo i-akhawunti. Lutho account. Hhayi, kuhlalwe-ke kulindwe-ke esahleli usisi-ke uma secela ubhuti wakhe ukuthi lalela-ke webafo. Angithi uyasipha le mali yethu sobabili. So asivumelane manje ukuthi le mali 10 million 10 million siyavumelana ukuthi nawe uzonginikeza 10 million wami. Hhayi, ubafo athi hayi yena uzoba njalo, yena akhulile uzoba njalo. Hawu ingene SMS, hawu bagiye madoda kujatshulwe kube mnandi. Hawu bagcwala iy'nkalo zetheku. Heyi bayajabula bazobamba kwi-ATM. Fike e-ATM nakhona futhi i-queue ingaka bayathethiswa. Hawu nakhu bayacofa lapho bafake ikhadi 10,000 rand abakhipha uqala babona ukuthi hayi bo iyona impela lingadoda. Hawu babesuka lapho bambomba bayokhomba phezulu enquthu. Hawu ashona khona amadoda. Hawu bashaya iphathi endlini baze babiza umngani wabo bathi mngani wethu yasibona sinjani. Happy New Year la. Bashaya happy New Year phakathi nonyaka. Kumnandi bafethu. Hayi amalanga awafani imnandi. Imnandi ngoba nje it's relaxing. You sharp shadis. Hayi besuka lapha bathi hayi yazini mfethu lalela-ke for awuhambe uyolungisa into zesportini esasendaweni. Hawu namhlanje akutshela kube kufuneka indololwane kube kunzima kakhulu. Hawu babeqasha imoto kube kuyiwa khona abangena amabhosi bafaka oma-Versace bafaka omabhosi laphayana eziyabuya. Imali iyakhithika. Making it rain njengokusho kwabafana baphesheya. Making it rain ziyabuya iy'mana imali. Hawu bahamba balapha ebhanga kwathengwa lapha amabhodlela. Heyi bayabuka bakhitha imali. Heyi kuyadanswa ngasho madoda kube nami ngangikhona lapha mhlawumbe ngingacosha noma nje u-50 randanyana madoda athi ukuthi umuntu ephakethe uqinisa iphakethe. Madoda hayi ngifuna ukubona kahle ukuthi yabo le izophelela kephi ngoba hhayi le mali le hhayi lo 20 million le hhayi bafethu ngeke. Hawu useduze ukuthi uphela. Ngala ugumede la ubaba wabo umkakhe la ubhizi umbambele ekhoneni. Ufuna bangisekini bangibone wena uyangifihla mhlawumbe unamahloni ngami kanjani. Hawu agcina seqamba amanga ukuthi hhayi uma uyeza kusasa, uma uthe uyeza kusasa la. So nje fanele menze into ayithandayo. Hawu nkosikazi uthi hhayi ngizomenzela nje lokho akufunayo. Ney'ngane ey'gcwele la ziyavuma ukuthi ugogo uyeza. Awuyeza kanjani yonke loo nto leyo. Gumede skelemu kakhulu. Indoda enamanga kanje. Hhayi sifuna ukubona ngempela uzoza lo gogo lokuthiwa uzoza. Mhlawumbe ugogo Mbumbulu. Shuthi uthole i-actress thizeni izoqamba amanga la ukuthi hhayi beni udodana wami lo qanjwa amanga. Hhayi bafethu ilona-ke uhlelo namhlanje oludlalile isahluko sethu namhlanje ku-amalanga awefana edlala SABC 1 6:30 Monday to Friday. Bafethu isayintsha isaqala. If you still want to catch on, gibela phezu kwayo bafethu. Hhayi akahambi kakhulu ngoba baqala amamiliyoni-ke ilazoba mnandi kakhona kakhulu zoba mnandi ngempela futhi. Thank you so much for coming through. Please don't forget to subscribe bafethu. Asikhulumeni nakuma-comments phela. Hawu